Uhlaleleni ungangeni le channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanya Kude TV inkulu indaba labantu. Umculi owaziwayo laphana wengane zakwethu uNtaba yaseDubai laphana wengane zakwethu uthenge unyonyovu lwemoto laphana wengane zakwethu. Khumbula ukuthi kuwaba nenkinga-ke nenkampani yakhe laphana wengane zakwethu, waveza ukuthi imholela o-3,700 laphana wengane zakwethu. Bambongeleke abantu laphana ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi impilo isishintshile-ke laphana wengane zakwethu uma isekwazi uku-afforda lolu hlobo lwemoto lwaka-Audi wengane zakwethu. Naye ushone laphana enkundleni zokuxhumana wafike wayiphosta le moto laphana wengane zakwethu, wayihalalisela yena ukuthi uthenge imoto entsha laphana wengane zakwethu. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Now uyazi kazi yapinde ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalala imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu bheka